Akafoni-ke futhi indoda mikhona ingaphumelanga nomsebenzi hayi siyaphumula makuthi indoda isasebenza local mike yaphuma-ke hayi-ke WhatsApp ucingo njengezithandani awunjani right naye mefona right khona igama kamteketisa ngalo ababeteketisana ngalo-ke uba noteketisa omunye nangu uteketisa bani uma wengane hayi-ke mabethandana impela ubona ngako-ke ngisho ku-WhatsApp umbiza ngalelo gama igama elithi uMontosi shuthi uMontosi mamukhuboni uma undlala udaba la uveza ukuthi into ekuphathe kabuhlungu kakhulu uZugoduka ilento ukuthi ubaba uxhumana kakhulu noma wengane hayi bayathandana straight hayi nanokuthi bayaxhumana bayathandana ubusho ukuthi bayashendezana kunendoda ahlala nayo bayashendezana manje ngeke ngikhathele ngoba ngesikhathi beshendezana mina irespect yakanayo yami mina ngimbangela isicefe kodwa ngaze ngilale ngaphandle angaze ngize ungihamba ungazi ukuthi ngiphi phela mina ngithi ene ngiyasebenza enhla nasezantsi sizasikhwaphunga noMageba Ningizimu Afrika yonkana siyacela ukunihlonipha kakhulu nina besilo sinibingelele namhlanje ubaba uSokhulu Mthiyana uZondo Sikhangane ingcweti yomsebenzi siyacela ukunibingelela nonke nje bafowethu ngokuthobeka okukhulu sizwile ke bafowethu abantu eSwazini becela sibabingelele siyabingelela kakhulu eSwazini siyanithanza mbamba siyabingelela kakhulu eZimbabwe siyanibingelela naseZimbabwe kuthiwa bafowethu ngwana asingachema anofira Mumbereko uhlelo bafowethu ngabuyelani emendweni ami host ubaba uSokhulu ingcweti yomsebenzi ngisingamselana ke bafowethu nesiqanda mathe sami umama owecebo wakaSokhulu namhlanje ke bafowethu sino dadewethu esinaye la ozosibeka nje sithombeni ukuthi yena yini emenze wathwala imithwalo yakhe wadecide ukugoduka ayekhaya ashiya umendo wakhe siswami siyacela ukubingelela namhlanje ngicela ubingelele ababukele emakhaya ngiyabingelela kubabikela emakhaya iKwaZulu Natal yonke abaphumelele ukubona lolu hlelo siyabonga kakhulu mawami ngiyacela nje uyithule igama nesibongo usuka kuphi nendawo lona okhulumayo uHlengiwe Khuboni Hlengiwe Khuboni yebo kuphi nendawo isuka eMlazi okay yini mawami ekusondeze la ekhaya namhlanje edala ukuthi uthathe imithwalo yakho udecide ukushiya umendo wakho kwenzakalena usithathe usibe esithombeni ngingathi nje kusho ukuthi uma ungena emshadweni usuke ungena ngothando yeah nongene naye ubone ngathi uyakuthanda yeah okay uma nithandana niyahloniphana futhi othandweni khona lento abayibiza abelungu bathi compromise okay lokho okusho ukuthi kwenye inkathi noma ngabe wena into uyayithanda kodwa umuntu wakho mangabe elokho ekhale njalo ukuthi akayithandi uyayeka for the sake eye peace okay mhlambe before uqhubeke nje mama wami ngiyacela nje usithathe usibe esithombeni ekutheni ushade nini ninabo abantwana nobaba unabo abantwana ubaba abathole before nishade wena unabo abantwana obathole before nishade nobaba yebo nginabantwana engibathole before ngishade naye unabakhe ngoba sesiyikhulele vele kwangekho ukuthi sishada ngoba sisafuna ukuzala ukuzala kuzoba isipho nje senkosi ngoJuni besihlanganisa iminyaka ewu5 sishadile sisebasha kona emshadweni bekuwukuthi nje umuntu uyitholela umduduzo wakhe kanti angibuzanga elangeni bangaka abantwana bababa abathole before nishade bathathu okay okugcina nje I think una 18 years laba abanye ngiyabakhohlwa ke nje badala okay abakho ma ubathole before nishade hayi nami abami babili amantombazana odwa nami sebekhulile akekho ingane ingakho nje mina naye ngangithi ngiyitholela umngani wami best friend itholela umduduzi yebo wakududuza umduduzi yo isikhashana kwenzakalani wangibonisa upelepele
kwayisho abantu bangali ukuthi uzokukhombisa upelepele. Nkosi yami, ya. Kodwa angazi noma ngizothi imina ebengenzeka isilima noma lento imenze emva kokuba sesishadile inangazi. Yeah. Ngoba ngokwami mangabe ushadile wena baba munezingane ngaphandle ningasathandani noma weyingane. Yeah. Uyamtshela uma weyingane ukuthi lalela ke mama sengishadile manje. Kunoma weyingane zakho esenginaye. Yeah. Okuwukuthi uma kukhona okufunayo wena uzofonela yena bese edlulisa imessage kumina. Yeah. Uma ngabe kuukuthi ufuna ukukhuluma nami direct still uyofonela ocingweni lakhe ubuze ukuthi ngibuya nini emsebenzini akutshela bese ufona ngaleso sikhathi silikhulumekele lo daba mangabe kuukuthi udaba olufuna ukukhulunywa. Yeah. Futhi nanokuthi uma ngabe kuukuthi yena unesidingo sokuthi aye lapho kakhulukazi izingane mazingahlali naye zihlala noma wazo kufuneka nihambe nobabili nonkosikazi ngoba yikho imfihlo phela. Ayikho imfihlo. Angivela ngisathandana. Yes. Azokusho laphana kuyona imfihlo. Into ebiyenzeka ke ubaba uyiqalile lento yakhe. Yeah. Bekhulumisana noma wezingane befonelana ngase ngibibeka kahle udaba. Angilanga. Ngathi hayi baba lento yenzayo angiyithandi. Bengicela uyiyeke ngoba nake nathandana nalo sisi. Anzange nje nithandana inyanga eyodwa nathandana nazali izingane zaze zantathu. Yeah. Lokho kungenzeka ukuthi asengama amanzi la akamakhona. Niyazana ninqono. Yebo. Noma wena mhlawumbe ungaqondile umuntu wesifazane omunye uyathanda ukuxofa. Yes. Mhlawumbe uzokubiza athi kunenkinga sekuyaba lapho uyakukhumulela nawe sekuvuka ama minutes. Sure. Manje lento yenzayo ngiyithandi mina ngokuzwa kwami ngizwe ngabantu abadala sebashada nabanye obaba ukuthi akakhulume nami. Ngoba uma ngabe ekhuluma nami mhlambe enye into ngeke ngize ngikutshele ngovele ngiyenze mina mawukuthi into engadingi ikhwepha. Yes. Ngibona hayi lokhu ngingakwenza. Ungabona uzwa sengisengikwenzile kade ethe. Kodwa manje lento yakho uthi niyafonelana, niya WhatsAppana nabangani uphuma ungena lapha mina angazi nenzani. Kanti ingxoxo yenu fanele iqale iziphele phambi kwami. Yes. Lokho kuzonginika mina ithemba lokuthi vele nina indaba yenu ngeke isaphinde ihlangane. Yes. Awushadanga ngephutha. Kungene ngala kubaba kuphume ngala. Kungene ngala kuphume ngala ngenilanga wagcina sengitshela ukuthi mina ngifuna ukumhlukanisa nezingane zakhe. Sure. Mase ngibuza ukuthi ngikuhlukanisa kanjani nezingane zakho. Yeah. Uma ngabe ngithi uma wazi akathinte mina. Ngikuhlukanisa kanjani? Yes. Hayi avukulaka. Sure. Kwahamba ngayibuka lento uthi ayangilungise lento. Ngayilanda izingane ngathi azibuye sizohlala nazo. Yeah. Ukuze laba bakubona bazoqhubeka yini. Okay. Ayibuye izohlala nathi. Yeah. Sizozenzela yonke into. Yeah. Hayi zabuya zazohlala. Hayi kwaqhubeka kwawesa. Maye babo. Uma wezingane lo mebuya nezimpahla lapha emajaldini akhe asebenza khona. Yeah. Abone nezilingana ubaba aphe yena thatha gqoke. Aphathele ubaba wekade. Ayithathe naye. Yamcabangela. Manje ngiyayibuka lento hayi ngoba eswela impahla. Akushuthi uyasixova ngoba uyabona phela ukuthi izongicasula mina lena. Yes. Mhlambe ngenilanga ngothi ngiyabona efonini yakho phela nami sengiyantshontsha efonini ngiyayibuka ifoni yakhe. Hawu uthengelwe i-airtime uye nomama. Abe. Hawu. Ithini into ngoba lo muntu naye unayo indoda yakhe akaphi ingane indoda yakhe ingubo akathengeli ngane indoda yakhe ama airtime. Athi mina kuphele wena kuphela akusho kumina. Wena kuphela wazi unendoda mina ngazi. Oyila ngabona khona. Ngiphindela lapho athini? Wena kuphela wazi ukuthi unendoda mina ngikwazi lokho. Oh, okay. Ngathi mina ila ngabona khonto hayi bayathandana. Kusho ukuthi lo wesifazane uyamtshela ukuthi akanandoda uyihlalela ulinde yena lokubahlukana. Kanti izinto ababeyixabanele behlukana abahlukanisanga vele yimina. Imkhuba yakhe lo muntu wesifazane ayenza. Yeah. Eyamdina waze wahamba lo. Ukuthi ke uzoyiyeka yini manje. Njobe sebebuyele nebe abangani nje. Hayi ngabuka la angisahlonipheki. Sengithatheka nje nomi kanjani. Ya. Mangabe
empelweni besabantu abangahlukani. Noma ngabe uyothenga ubhiya esitolo sihamba naye. Singene emotweni ayothenga ubhiya wakhe sibuye sihlalele phansi aphuze ubhiya wakhe ngiphuze drink yami. Yeah. Manje uyabona ukuthi sekunesikhathi la esengishiwa khona. Ahambe yedwa manje. Okay. Athathe mhlawumbe umfana wakhe bahambe uyabona ukuthi sorry kushuthi kuzoba i-family meeting noma i-family outing angazi. Oh, okay. Kuhambe kwahamba nje kwanezinto eziningi nje ezenziwa nayile ingane. Sekukhona nemithi ababuya nayo uma wabo bazochela la. Uma ngimbuza ingane zichela ngaliphi? Hayibo. Ngoba phela uwena kufanele ukhiphe umyalelo ukuthi nanku umuthi mfana wami njalo mase silala ucela. Kodwa manje wena uthi awuwazi lo muthi kodwa le ingane mase silele ziyacela. Angithi yabona ukuthi khona okungahambi kahle la. Hayi ngithathwe ngibhekele hayi ngibonile ukuthi hayi ayikho lento. Yeah. Ayikho lento angidede nje ngihambe ngohlala ekhaya khona bezokhululeka ngoba ukuhlala umpintsha umuntu othandweni. Yeah. Efuna ukuya lapha yakulela tafula manje uyasaba ngoba wena uhlezi la angaze agcine kubulele. Phuma nje umdedelo ukuze akwazi ukukhululeka. Yes. Awusichazele lama wami ukuthi nishade ngo-2021 then emva lokho nahlukana emva kweminyaka 5 nje nishadile. Bebunjani ubudlelwane benu just after nishadile? Uqale nini ukubona noma ukuthola lama message? Hayi kwaba unyaka owodwa nje si right. Naduduzana unyaka owodwa. Lo wesibili unyaka Sure. Hayi angazi noma mhlambe angazi ngizothi bekwenzakalani noma khona nemithi phakathi nendawo la ngazi kodwa nje kulo wesibili unyaka nje yaqala nje inkinga yaqala nje inkinga engikhulumayo ukungena ngala kuphume ngala. Angezwa nje ngisho ubhlungu uyabona noma ngabe kuthiwa into unkosikazi wakho uyayisho awuyizwa ngaleso sikhathi. Yeah. Kodwa musuhleli wedwa usicabanga umkami kade ethi mhlawumbe uzobonisane nomunye. Yeah. Ukuthi umfazi methi isuke ithini into yakhe. Indoda ehlakaniphile iyoku-advise kahle ngendlela right. Endlela right. Kodwa ebhedayo iyokuchithisa umuntu umuzi wakho. So uyamlalela bese uthule uyicabange wedwa lento. Noma ungasabuyelanga kuyena ubona ukuthi uzosizakala ukuthi hayi uyabona ngempela ububheda kodwa uyakushintsha ukwenza. Behavior yashintsha ayibonele nathi kusho ukuthi iyazwela into engayisho wayiswa. Hayi uvela umchilize one way. Yeah. One way wena uyamchiliza. Sure. Manje mawami ngikuzwile uqala ekuqaleni uveza ukuthi ninobaba uma ninabantwana wawulindele ukuthi kwenzakele kanje. Leyo nto leyo nayi communicate before nishade okanye uqala ukuyirealize after senineyinkinga emshadweni okanye it's something nayi communicate before nishade indaba yengane? Asizange sikhulume indaba yezingane zami nezakhe ngoba iculo ayelicula nje sisathandana nje. Kokuthi nje ngelinye ilanga fanele sakhe big house. Sithathe zakhe izingane sithathe ezami izingane sihlale ndawonye. Sinezingane eziningi abasidinge kuzala nani. Yeah. So akaze kufike ukuthi njobe isahlala nonina wazo kube nje cha. Ngoba vele ngangibona ukuthi engqondweni yakhe vele unakho ukuthi siwumndeni mina nezingane zami nezakhe. Yeah. Ungangoba ngisho ihlala noma wazi izingane uma kukhona ezikuswele nje engenayo imali ngikhumbula ilanga babe safunda isikole abafana beswele izicathulo zesikole. Yeah. Ngayithenga. Yeah. Ngemali. Ngayithenga ngingenankinga ukuthi mangiholile mina ke ngayijwayeza nje ingane zami ukuthi mangiholile asipheki nje. Ayeza ngifika nayi take away noma siyaphuma siyodla. Mawukuthi bengiphuma ebusuku ngelanga engi-offer ngalo nje siyaphuma siyodla. So bengithi ke mangiphuma ngizokhipha izingane zami. Yes. Bese ngimthetha akayilande nezakhe. Okay. Sifike singene nje kaNando's sibheka itafula lonke nje elide kangaka sigcwale sihlale sidle. Ukukhombisa ukuthi cha naye ezakhe izingane zami.
ukuthi kwajikaphi ke sesishadile ngoba wakwazi walikhipha negama ezami ingane ngahlala nazo-ke lapha Okay. emzini wethu. Hhayi, wagcina seyixosha wathi ayihambe. Ziyephi? Hhayi, angishadanga nazo, ngashada nawe. Manje angazange ukuthi kwase kubusathane bani, yiyo yonke leyo nto eyaba inkinga-ke. Iy'ngane zakho nihlale nazo before ey'kababa iy'ngane zize nazo? Yebo-ke. Okay. Ezakhe uma wazi wayesalokhu enqaba nazo. Esalokhu enqaba. Okay. And masethi ashadile ney'ngane, ziphi iy'ngane manje? Zisekhaya kithi. Zisele noba? Njengamanje bekhona umalume kithi ngoba nami abazali abasekho. Njengamanje ngihleli nami. But niyakwazi ukuyisupport iy'ngane? Yena ukuthi angisiza. Yes, nina as abantu abashadile niyakwazi ukuthi niyisupport iy'ngane nobabili. Zibheke mina. Okay. So njengamanje ingane ngizwile uveza ukuthi ingane kababa leyo mfana izichele egcekeni. Kusho ukuthi i-behavior yayo toward wena ayikho right. Lezi ezinye ingane eziwu-2 zibehave kanjani? Nazo ziyafana zonke ongangoba abafana ababili nentombazane. Intombazane angazi noma mhlawumbe ngizothi mhlawumbe uma wayeyitshela yini athi ungawashi ngisho isitsha ungenzini, asixove enze into eyirongi, enethemba lokuthi ngizotshela ubaba wakhe yena bese yaphika, ubaba wakhe bese ngibona njengomuntu omubi. Ngakwenza kwakanye ngambona ukuthi akasho lutho. Uma ngabe umkakho ereport ingane ukuthi hayibo sengikhuze kaningi ingane ukuthi ayiyeke ukuthi ayikeki, manje sengithi angikwazisi wena okwakho ukuthi uyibize ingane phambi komkakho uthi nanguma wakho ethi yindaba ongafuni ukulalela kodwa yena engakwenzi ayithulele angilalele angaphenduli ukuphendula angayibuzi ngisho ukuyibuza ingane angazi ke noma wayeyibuza ngasese bese iyaphika yini angazi ngabona lapho ukuthi hayi izwi lami nje alizwakala hayi akona kwami kahle la kushuthi ucoshisiwe nje sure. So ke kulokhu ufudumeza isihlalo somunye umuntu ayingeke unyonyobile wawungena efonini yabo wathola i-conversation ku WhatsApp. Leya conversation ithini oyitholayo? Abantu abathandanayo basakhumbuzana ngothando labo okanye kwaxoxa ngengane? No. Babecophela kakhulu ukuthi ku WhatsApp abayikhulumi lezo indaba. Oh, okay. Hayi lapho ngabe ngiyamsukela. Okay. Kusho ukuthi lezo indaba bayikhuluma uma befonelana direct. Bebo babili futhi. Sure, copheshe lo. Ongangoba khona isikhathi la mina bengiteleleka kakhulu ngoba lo sisi noma efona ngo11 akasho ukuthi sesilele. Angafona nango 12. Athi yazi ngikhumbula manje khona ngikhohlo ukutshela phela ukuthi kuukuthi nokuthi ifoni ke ebusuku inomsindo. Hayi inomsindo. Ngisho ngayifakanga ku loudspeaker nje yayikhulumela. Uzwa yonke into amadoda. Bese ngimbuza ngithi isona bengekalinde kuse. Wazi ukuthi uhlala wedwa yini? Yini ngingacatshangelwa mina? Ngoba lokhu kukhala kocingo nami kuyangiphazamisa. Eish. Hawu, ayithulelela umbhemu. Angasho lutho. Uma umbuza kodwa wakwahlukana noma wengane? Hayi mina ngibona ukuthi bahlukana. Bake bahlukana. Bake bahlukana. Kusho ukuthi bese belokhu beshendezana nje ngikhona. Behind my back. Ukushendezana nje bese bekwenza. Sure. No kuyazwakala mama kuyazwakala. Kodwa futhi hayi ukuthi bashendezana ngoba lo wesifazane emthanda. Uyamxovela nje kodwa lo akaboni. Kusho ukuthi ufuna ukunixabanisa nje. Phela nje. Sure. Manje lapha ubaba unabo abantu bakubo mhlawumbe uke walisa udaba kubantu bakubo. Mangase ngibabekela bangafakaza kwabona ukuthi ngilokhu ngakhala lokho nje. Baze bangitshela impela ukuthi cha inkinga thina sabantu besifazane akasilaleli. Nanobhuti okhona omdala uyilungele akamlaleli naye washo futhi wathi inkinga akaboniseki. Kuvela avuke ngolaka ajika ngaphinda bakhulumise ayibo ablock ucingo ngaphinde nje axhumane nabo.
ngoba bemtshele iqiniso. Azwani neqiniso. No, akafuni ukukhuzwa. Ngoba lezi ngane sezindala mawami lezi ngane ikhona yini wena into nayo emqondweni yokuthi uma kungenza kuthiwa neyilungisa izinto nobaba ikhona into nayo emqondweni yokuthi mhlambe uma weyingane iyiphi indlela wena ofisa ukuthi communicate ngayo nezingane? Ey'nganeni ey'ndala ukhuluma nayo. Ukuyikhuluma nazo. Ukhuluma nayo ingane uthi lalela-ke ngidinga ukuthi nifike la. Celani kubaba wenu ukuthi ngicela nifike la ngizonifakela imali noma yena ninika imali nigibele nize la. Sezinamafoni lezi ngane. Zinamafoni ziyazigibelela zihamba zize zifike kude. Zingagibela zizofika emafamu. Ayikho engakwazi ukukhuluma, ayikho engakwazi ukuzihambela, zinamafoni abizayo futhi. Manje isiphi isidingo sokuthi alokhe efonela uyise wazo, alokhe WhatsApp uyise wazo. Angijabona ukuthi-ke indlela axova ngayo. And uyaphasa. Uyawina. Uyawina. Sure. So ezakhe iy'ngane ma wena ufisani ngazo? Ufisa kwenza lini? Ufisa zize ibuye zizohlala nani? No, sengilunge yena akahlale ney'ngane zakhe kulungile. Ngihlale nezami. Awusafisa inilungisa izinto? Inhliziyo embi ayenzile. Alright. No mama mhlawumbe ake sikhulume naye ubaba kwakho. Ke sithola ukuthi iziphi izathu edala ukuthi aqhubeka communicate noma wengane ngoba phela akekho owamkhomba ngesibhamu ukuthi ashade wena. No, akekho. Futhi-ke manje into engenze nje ngaze ngabona ukuthi hayi angiphume ngempela la. Ayikho indaba yami. Uyabona uma ngabe ungenamsizi endlini. Yeah. Unomkhwenyana. Kodwa uthwele kanzima. Awunayo nje imali yokwenza ikhanda. Uzoswela imali yokwenza ikhanda. Yeah. Endlini uthenga ukudla kuyasokoleka phela ngithi manje ngondlana le ngane ezilapha ekhaya. Esekhaya. Nala fanele mangihola ngithenge phela ngiyadla. Wondle nalezi zakhe. Nalezi zakhe ungrateful. Engithi mangabe ngithenge isaka lamazambane i-braai pack o 5 kg benyama phela mina ngikwazi ukuthenga kancane. Uthatha u5 kg we-braai pack uphela in 3 days. 5 kg. Sure. Ngani ngoba emini masingekho phekelwa abangani. Kufika kuzoba yiphathi la. Oh. Angazi noma imfundiso yakhe yini ubaba anodla nina vela kuyona imali yami. Amazambane kwenziwa ama-fried. Yo. Isaka lithathe 2 days. Kanti mina ngikalile ukuthi koze kuphela inyanga ngoba ubaba uyahola athi mefikile athi imali ayisekho. I-trust ayikho la ekhaya. Le mali njengoba ingekho iye ezikweletini ziphi izikweletu lezi engenamagama. I-problem izikweletu azinamagama. Sure. Akukho ukuthi hayi angithi ubonile ngithenga ifridge elisha cha. Angithi ubonile ngithenga usofa omusha cha. Akukho akwenza la endlini. Kodwa unezikweletu uhola nyanga zonke. Ngabona ukuthi hayi umuntu ongafuneki la yimina. Yeah. Imali yaya kulo kufanele iye kuyena. Uyamnakekela lo kufanele amnakekele. Yeah. Inkinga inami la. Futhi bayanakekelana phela ngoba nayo uyayifaka airtime futhi uyabuya namabhlue. So nemali kababa iya ngale. Iya la. La kuba ingane zakhe ihlala la. Yebo. Khona into ngayilalela eka Steve Harvey wathi indoda ayikho indoda engashintshi. Kodwa indoda ishintshela umuntu emthandayo. Sure. Wathi ayikho nje indoda engashintshi. Ngeke ukuthi we akashintshwa lo cha. Iyashintsha indoda. Kodwa ishintshela umuntu emthandayo. Yes. Ngoba ungathola ukuthi kuthiwa hawu uthandana nalo isoka. Akaqonywa. Ufike wena. Avela yeke yonke leyo nto. Useyashintsha ke. Seshintshile usebhekene nawe ngoba uyakuthanda. Akafuni uhlukumezeke. Umuntu okuthandayo akafuni uhlukumezeke. Mhlawumbe kodwa naye ubaba noma ekade engashintshi sonke lesikhathi mhlawumbe kodwa mesikhuluma naye uma esakuthanda uyabona ukuthi sengashintsha ngoba phela indoda iyamshintshela umuntu emthandayo. Angashintshisa ukuthi kusho ukuthi lokho abecabanga ukuthi uzokuthola ngale. Ngoba ngathi ngino 2 months nje ngibuyele ekhaya ngezwe kuthiwa uma wengane hlala kwami.
Hayi awuyiphinde leyo ke angisakutholi ngisakuzwa kahle. Ngino 2 months ngibuyele ekhaya. Yeah. Ngezwe ngomakhelwane ukuthi hayibo uma wengane uhlala emzini wakho. Shu Esengiphinde ngezwe futhi usehambile. akusahambanga kahle. So into Balikhuthile ijoke. esingamenza ngathi yamshintsha ukuthi kushuthi hayi ukarma ufike ngeenyawo. Le nto abecabanga kade beyenze emnandi behind my back ayisenzeki mase kubebhekene ngqo. Shu. Mocabanga ngenzeka ke manje ke kodwa ukuthi njengoba esebuya usesifundile isifundo wena enhlizweni yakho usengakuthola ukumxolela Aqala ngishele eqala. aqala kushela. Awunqabile kodwa akakushela. Ngishele eqala. No ngiyakuzwa mawami ngiyakuzwa. Angithi umuntu umekushela uyayibika ukuthi ufuna ukwenzelani nokwenzelani. Kwenzakaleni. Ngizokuphatha kanje hayi akaqala ngishele eqala. Shu. Hayi iyangimangalisa ke leyo uthi uma wengane unesibindi sikuyongena emzini womunye umfazi afika ahlale kujatshulwe nezingane zakhe zilaphela. Kwaba kwesikhashana asekho manje seseledwa. Shu. Hayi ngeke ake simbize ubaba ngoba unayo into enhlizweni yakho ethi uma engayindlala kuwena kahle. Cha ngisho phethe so wamukeleka isicelo kodwa akaqala ashele eqala. Osazocabanga. Sazokhuluma neqhikiza lami. Sizokhuluma neqhikiza. Ayithi uyozwa ngeqhikiza. Akusho njalo kuqala. Yeah. Intombi umishele uyozwa ngeqhikiza impendulo yami. Hayi kona kuhambanga kahle neze. No. Ake simlande ubaba sibone ukuthi uthini yena. Ngiyajabula ukuthi uthi khona ofisa ukuthi umnikeze ithuba ukumlalela usenayo inhliziyo yokumnikeza indlebe. Yeah. Yeah. Mukeli wami uyezwa ke umama usayimisele ukuthi ubaba acheme. Ngishilo ngathi ngwana asingachema anofira mumbere kushe abilayo kwaye kwasha naso phokweni impi idle amahawu. Ake siye kodayisa ngala etolo umbukeli wami omuhle sibuye ke hlale naye ubaba phansi uzohlala nomama owecebo ngale akeze umama owecebo ukuthi kwenzakaleni ke ngale kuma womntwana njengoba ese decide ukubuya ezokhuluma nomama wakwakhe efisa ukuba balungise izinto. Into kodwa ke enkulu kakhulu ekhona uthi uma usanayo indlebe angakwazi ngayo umlalela umama wakwakhe. Ake sami sophuza amanzi siyabuya khona manje. Sabingelela ababukela emakhaya Black Life TV. It is season 4 of Wabuyelani Emendweni. I am your host, Umam Owecebo Sokhulu Siyanibingelela siyanamukela ohlelweni namhlanje. Today sinobaba la ohlelweni sifisa nje ukuthi simthule simbingelele. Baba wami ninjani? Siyaphila sisi igama uPhumlani wakaKhuboni ngokuhlala ngihlala eMlazi. Okay. Baba Khuboni, tell me namhlanje njengoba ula yini ocabanga ukuthi yaqeda umshado wakho? Into engicabanga ukuthi yaqeda umshado wami unkosikazi bese ngangithembi. Ungangithembi nje kahle unkosikazi. Ungakuthembi kwankosikazi. Ungangithembi unkosikazi. Ubaba unaso mhlambe isithombe sokuthi kungani unkosikazi engamthembi? Noma nginaso kodwa izinto ebekhalaze ngazo ukuthi indlela engondla ngayo ingane zami la ngendlela engibonana ngazo nezingane zami. Oniba ngesondlo sabantwana. Yeah. Okay. Kusho njalo. Just ukuthi ngizwe kahle. Nishade nini baba? Sishade nje 2021. 2021. Yeah. So before 2021 benihlala ndawonye nomama noma Besihlala ndawonye. Benihlala ndawonye. And before umshado abantwana bakho baba bebehlala nani noma bebehlala konina lumi? Bebehlala noma wabo. Bebehlala noma wabo. Okay, fair enough. So iqale nini indaba yesondlo? Iqale kuba i-issue after senishadile? Yebo sina 1 year sishadile. Nina 1 year nishadile. Okay. Ubaba abantwana bakhe banangaki mhlambe? Okugcina una 18. Ogcina 18 years. Ophakathi una 22. Ophakathi una 22. Omdala bese banangaki? 25. Na 25. Insizwa intombi lezi. Abafana bawuthuna intombazane yodwa. Abafana babili nentombazane yodwa. Oh, okay. Manje baba wami kulo mntwana ona 25 nona 22 nona 18 indlelani le ubaba ondla ngayo ekhalisa umama ekhaya? Futhi
Angazothi shuthi umama ungangithembi kahle kuyena ngoba indlela engondla ngayo phela indlela esiqala ukuthandana naye engene naye emshadweni azi ukuthi nginemali engaka enginikeza ingane. Okay, isondlo sakho baba uthenga amaplastic uwahambise noma ufaka imali ebhenki? Ngifaka imali ebhenki. Uyifaka kubani? Ngifaka kumawabo. Kumawabo. Yeah. Okay. All right. So since ke nishadile uthe inkinga iqale after seninonyaka. Yeah. So since inkinga iqalile ikupho ke wakuzama wena babukhona ukuzama ukuxazulula inkinga lesentena bhekana nayo? Engingakuzama nje ngoba bengibona ukuthi isikhathi esiningi ukhalisa ukuthi indlela engibonana nayo ngeingane ngihlalile naye phansi. Yabo ngamtshela ukuthi ukuze lento ibe ingakufaki incindezi asilandi ingane ihlali nayo. Right. Yeah. Okay. So abantwana njengamanje bahleli nawe ekhaya. Bahleli nami manje ekhaya Okay. ngingasekho. So after sebefikile abantwana ekhaya ubudlelwane phakathi kwakho mama nabantwana bakho bube njani? Kube wesikakhulu ungezwanga. Ngoba ebehleze ethi abantwana bami abamhloniphi yena. Okay. Bazenzela mayethi abathuma mayethi abenza izinto abafuni ukuzenza. Wena baba lokho ubukubona kanjani since nonke niphansi kophahla olulodwa? Khona ubukubona nawe ukunotice ukuthi no abantwana ngempela bayenza lento esho umama? Hayi mina bengibabona njengeingane ezihloniphayo ngoba akukho obekwenzeka mangikhona mina bengakwenzi. Okay. Kodwa mangingekho mina Bekubuya ama-complain. bengithola Okay. ukuthi hayi inenkinga. All right. Umama unabo abantwana yena? Yebo unabo abantwana. Nabo nihlala nabo la? Abantwana bakhe ngibe nenkinga ngihlala nabo. Ngoba Okay. nami ngibe nenkinga ukuthi nabo abangihloniphi mangithi ngiyabathuma bathatha isikhathi ukuthi benze into engibatshela yona. Ubatshela yona. Ngase ngiyakhuluma naye umama ukuthi kuze into yethi ibe right abantwana bakhe ababuyele kini ngoba uno right kini. Makhona umalume bakho. Nomalume babo. Okay. All right. So abantwana baka mama sebebuyele komalume. Uma wabo. Bahla okay. Yeah. All right. So now njengoba babasila namhlanje ikuphi ubufisa kwenzeke enhlizweni yakho? Ebengufisa nje ukuthi sikhulume lento nonkosikazi ngoba mina ngimshada unkosikazi ngoba ngimthanda. Yabo. Sikhulume lento nonkosikazi asho yena indlela ofunza ukuthi iqhubeke ngazo phela izingane ezami. Right. Uma wazi ingane uyazi ukuthi ngishadile. Yabo and uyazi ukuthi nje bekade ngishadile unkosikazi akasekho usehambile. Okay. Kusho ukuthi naye akanayo futhi inkinga ekuthenini ngingabuyisa unkosikazi ngihlale phansi naye ngikhulume naye. Ubani ongenayo inkinga? Yena uma wazi ingane ngoba yena asithandani naye. Uma wengane ungena ngaliphi la baba? Shothi ungena ngazi ingane. Ingane ezina 25, 22, 18. Ya ayikusho nje mayisefikile uyayethuza izingane zakhe. Ufika phi baba? Emzini wethu naye umama. Imali. Izingane zila kaKhobona. Yebo. Uma wengane uyasuka kubo Ezila. yebo. Emzini wenye inkosikazi. Yebo. Ezobheka ingane na 25 years nena 22 years nena 18 years. Ethi uze izingane zakhe. Wena baba lokhu kubona kanjani? Uqala kwami kwenzeka ngiqale ngangakubona ngoba phela usuke ethuze izingane zakhe. Wakubona futhi izingane ngibone ngathi ukuthi ziyakujabulela ukuthi uma nanga ukhona ufikile uzosibona ngakubuka nje ngazi ukuthi nje into eright nazo izingane ayingeni kwincindezi ukuthi awuma akasafiki uzosibona. Akasafiki kuphi baba? La emzini wenu? Shuthi bekukanjalo nje ngiqala nje mina ukubona kusho kanjalo angizange ngikubone njengento eyinkinga. Njengenkinga. Izingane zona yini ebiyivimba njengabantu abadala ukuthi kube izona izisukayo ziyovakashela uma Bengathanda ukuhlala ngesayidini lama wabo because uma wabo bese nomuntu athandana nazo nayo bengayidingi izingane zabo. Okay. Okay. So uma wengane emefika la ufika manje njengoba unkosikazi engasekho noma ubefika noma unkosikazi ekhona? Ebefika unkosikazi ekhona kodwa bengangeni ekhaya. Mama Shani. Ubethi mefika unkosikazi ekhona besenze njani baba? Shuthi befika afikele komunye uanti omakhelwane. Okay. Bese yafona ke esefonela ekhaya. Right. Mayingafonelanga mina befonela zona izingane ngoba bengibona ngazi izingane sezilapha ezantsi.
yabo sengiyazi ukuthi awukhona kuma wabo bazonyuka futhi bengitshela ukuthi akade benoma wabo lapha ezansi kodwa usehambile futhi nawo unkosikazi beyethathe kakhulu izinto ezisho umakhelwane bese ithathe ibeka kumina ukuthi mina njengomuntu angamthembi futhi mina ngisenakho ukubuyelana ntshontshana noma wengane. Okay, njengoba unkosikazi engasekho ke manje ufike lapho uma wengane emezobona izingane Ufikela khona ekhaya emzini kankosikazi wakho. yeah. Afike enze njani ufike? Afika abona izingane zakhe ahlale zimenzele lokho engabe eyimenzela khona ingabe ijuice ingabe itiye ehlale nabo beshithi ngebekhulume indlela abayikhuluma ngazo ntambama futhi ahamba. Lapho ngalenkathi izingane ke ziwethu unina ke wena babukephi? Kwesinye isikhathi ngisengikhona ekhaya Ondlala u-happy family. Yebo. Kumnandi ifamily ubaba umama nabantwana. Ngizothi bengekho mnandi. Akusuke kumnandi kodwa baba ngoba angithi uthi baba ubungayibona inkinga. Ya ngiqale ngangayibona inkinga ngoba phela mayisefikile right phela besihlala nazo izingane naye. Yabo kodwa inkulumo ibigxila kakhulu einganeni. Kodwa kubona ukuthi sihlele sonke sifamily kumnandi nje. Kuyahlekwa nje kumnandi. Ya ngizosho njalo mayisefikile nje beyafika yahlala nami phela bengathatha ukuthi khona inkinga unkosikazi azoba naye angaba nayo ngoba phela uyazi ukuthi angisathandani naye usenomuntu athandana naye. Yeah. Phela la usuke ezengeyingane zakhe nazo futhi ziyamthanda nayo lo muntu athandana nazo akayifundi izingane. Yo, hayi ke. Manje ke baba uthi ekuqaleni ubungayibona inkinga. Manje usuyayibona? Hayi ngiyayibona inkinga ngoba Selokhu ehambile unkosikazi akukuhle nje ngoba uke wakhala nanokuthi lo mfana omdala unokuthi aphathe izinto azochelela la ekhaya. Nalokho uyakuzwa wena baba ukubona. Ngiyakubona. Okay. Yabo ngimtshenile ukuthi lo mfana wami omdala unezinto. Yabo especially futhi akasebenzisi imithi sebenzisa iwasho. Right. Kodwa ngamtshela eqala ukubona lokho ukuthi ya lo mfana wami omdala ngeke ngayihamba inkinga yakhe semncane unezinto nje futhi lezi zinto zabantu abadala nami ngibe ngayi-understand kodwa nje unezintwana nje yabo ngawukuthi lezi zinto ayisuke ezichelela ngazo la usuke ezithathe esontweni lakhe. Yabo unkosikazi wathatha ngazi ukuthi umuthi na umakhelwane bamtshela ukuthi lengane isebenzisa umuthi thunywa uma wayo. Hayi. Iyezwakala wena baba moyibekwe nababukhona ukuthi undodana lo hayi ukuthi usuke esebenzisela uma wayo ukuthi nje unokuba samlapho wendabuko like. Yeah. Shuthi usuke kahlahle eyisebenza yena kuwona ukuthi phela manje kuhlangene necengo obuhleli la ekhaya. Yebo ngiyasho njalo ukuthi usuke into esuke yenzeka kuyena leyana. Okay. All right. No. Other than lokhu baba asekudalulile kukhona okunye mhlambe okusalayo singaze silande ubaba sokhulu nomama kanti khona ibhomu elizayo. Okusalayo nje ikhona ukuthi ikhaya liyabanda. Ikhaya liyabanda. Bengifisa nje ukuthi nomama la khona kwengabe uyayizwa into engichazayo ukuthi mina benginankinga naye mina bengimthanda. Inkinga bekuyizingane nami bengakwazi ukuyicontrol phela manje ingane seyikhulile. Right. So ngokufisa kwami nje bengifisa ukuthi sihlale phansi silungise. Nilungise le ndaba. Okay. So baba with your permission ngicela ukumlanda uNgcweti kanye noMamkhuboni. Sihlaleni phansi sonke ke manje soba for sibone ukuthi ikhona nesolution nesixazululo kule language ikhwebe engiyilalelayo la ngoba ngathi kukhulu impela ukwenzakalayo la. Hey angazi mhlawumbe umama khona azosikhanyisela khona then sithathisele lapho ukuthi ikhona yini inqubekela phambili noma likhona yini ithemba lokuthi kusengalunga. Hayi ngiyaready singamlando mama. Thank you. Abukele emakhaya ake silanda ingcwadi yomsebenzi noma Mkhuboni sibone ukuthi ikuphi singakulungisa namhlanje uyabuya imagoda emendweni wakhe noma kwenzakalani. Hayi inkulu indaba noma wengane. Mawengane inune engafi. Akusho mina kusho abantu ezweni sakhile. Asike siyodayisa sibuye nengcwadi yomsebenzi. Cambukelo wami omuhle sengibuyile. Ngibuye nginamandla kakhulu ke manje ngoba akusahambi ngedwa. Ngihamba nomama owecebo. Sizoyichwephesha ke manje. Yeah.
lolu daba ke sizoluchwephesha sisanayo ubaba nomama uKhubone. Mama Owecebo. Sibuyile ke. Yeah. Sibuye na ikhaphu lethu. Yes. Namhlanje ke kuyashisa ke sokhulu. Kuthi kungaba nengwijikhwebu kube nodweshu. Ingabe isazekeke. Uthi usathola leli udweshu la ngaphandle kuvele nola ngaphakathi kuvele kube kuningi. Kodwa ke ngoba ikhaphu lethu ikhona. Asike sizwe ukuthi bona bathini. Sizocela umama Khubone abekudaba lakhe ngoba lithi ladies first. Yeah. Asho ukuthi ngempela into eyadala ukuthi esanda kushada nje ngakho kodwa. Yeah. Iminyaka nje iseminti. Adecide ukuthatha imithwalo yakhe abuyele ekhaya. Iyona kuyiyipi. Bese sezwa ukuthi ubaba uzilandulela uthini kulokho. Yeah. Mama Khubone. Hayi. Angilibonga ithuba. Yes. Engilitholayo. Kona njobe ngeke ngachaza cha bandla. Ngabona inhlonipho ngingasayinikwa. Sahlala kahle kakhulu unyaka oqala sishadile bandla. Hayi kodwa landelayo hayi yavuka inunu. Zakhala zemo. Hayi yavuka inunu. Inunu engafe yabonwa abantu. Thuma wengane inunu engafe. Ngasabathe ngiyaphebeza hayi. Ubaba wangangizwa nje. La ngabona khona hayi bo. Kuyathandanwa la. Nkosikazi wena obungangithembi. Wena obungangithemba yikho into ebesithandana ngichazelile. Ngizokuthemba kanjani ungangilaleli? Ngizokuthemba kanjani ngoba phela mangithi kuwena. Futhi wena akuze kushoyo mina. Mangithi kuwena. Uma wengane akafonele mina. Wena wathini? Sengifuna ukuhlukanisa nezingane zakho. Uma ingane yakho nayo. Uma wengane ingane yakho nayo. Wawusho kanjani akafonele wena ekubeni umthetho osemshadweni usho njalo. Ungabuza noma iyiphi indoda eshade ngokweqiniso emhloniphayo unkosikazi. Umthetho womshado usho njalo. Ngakulalela mangabe sisanda kushada uthi anisathandani inhlobo. Senihlangene ngezingane. Ya ngamtshela wangitshela ukuthi ngiyakwazi ukufonela wena engahlanganise lutho nengane. Angithi uyabona ukuthi wena wangenza lutho kuyena. Wena wangenza lutho ngoba kwafanele mesho njalo bese umtshela ukuthi akayibonele. Ngoba ayikho into yenza ingane zami lalela wena ufanele udoba umuqa. Umtshela ukuthi ayikho into kanti iyadada isilethe ingane ekhaya. Angithi uyayibona into esixabanisa ngoba awungilaleli wena. Awukwazi ukuthula ulalela into engishoyo bese uyayixwanisisa ukuthi ihamba right. Yeah. Emshadweni uma ngabe ungasathandani inhlobo noma weyingane uthatha inamba yomkakho uyinike yena uthi kusukela manje yonke into oyifunayo uzoyibuza kulo mama. Lo mama uyena ozongitshela mina. Ngakutshela iphuthele into ayishilo ukuthi wena ingane zakhe awuyithandi. Angiyithandi ngaliphi? Ngingangayithanda kanjani ingane zihlalele kunina wazo? Ngingangayithandi kanjani? Zingenzeni njobe zikunina wazo? Zazingenzeni njobe phela wayibona khona mina mangabe ngiyinikeza imali wena uba nenkinga kumina uyangilwisa wena mangabe nginikeza ingane. Kusukela nini? Wakwangitshela kona ngoba wena wawuthi wena awubondli. Wena kuchazela. Wena angazi nombonise la ekhanda lami nguDomoroza. Wena ngangavalelwa iDS endlini mina ngangikhokhela iDS ka99 yavalwa ngoba wena ungeke uzuyikhokhela kodwa uyikhokhele ebuka ile yamfazi wena 99 rand nezingane zakhe 99 rand ngathi mangikubuza uthi hawu yini ukhokhela iDS yalapha yala ekhaya ungayikhokheli wathi ukhokhela ingane wathi wena ukhokhela ingane futhi ngoba akazondli ubona ukuthi kube at least kube yona into abenzela yona ngathi bayayidla iDS ngoba ngabe ngiyeza ukuthi uthi ngo100 rand uthenga inyama uyihambise ngo100 rand uthenga irice ulihambise ngo100 rand ayikho yonke into angisona slim ngiyayazi engikhuluma ngayo wathini wena hayi it's the least I can do for them ngeDS ngatshela ngathi iDS ngaze ngathi kwena iDS ayiyona inecessity ingane zami nginenhlelo ezithandayo lapha kuDS siyayidla iDS kodwa kunenhlelo siyayidla iDS nemali nje washo njalo wathi bafunda kunama channel abafunda kodwa kulo 99 rand awekho lawo ma channel lawa esikole yona edala ukuthi uzohamba yekini no ngikubalela izinto ezayibuild up yavalwe yami iDS ngayiyeka nami ngangayikhokhela wangayikhokhela nawe uma awunawo 99 rand ukuthi ngoba ngaze ngakubuza athi lo mawabo akayibuki iNTV wathini wena mankosikazi ngichazelile akukhumbula ngihlala nawe phansi ngichaza if ukwazi ukukhokhela u99 rand walapha khokhela nowala yakhumbula ngihlala nawe phansi ngichazela ukuthi
uma wey'ngane zami awukaze angikaze ngize ngihlale nawe uchaze ngey'ngane. wena uvele uvuka ulaka awukazi uchaze lutho awukazi uchaze lutho Shuthi ney'ngane zami nje awazi lutho nje wena ngazo nje. yebo wena bezithi noma zizovakasha ungakazi ungitshele Ubuzibona iqhamuka. bengibona hayi ngibuye emsebenzini ngifice endlini hawu bana hayi ninjani hayi siyaphila bese endlini akangitshela ukhulume nonina wazo waqeda emva kwalokho mina cha angitshelwa lutho nje ngobona ngaze endlini ngivuke Nkosikazi usho kade wathi ingane eseyikhulile. ngivuke ngomsombuluko ngemsebenzini ngobuya ngazo zinto Uba wathi ingane eseyikhulile sengakwazi ukuyifikela la ukuthi nje athi hayi Nkosikazi. ingane ziyahamba Uba wathi ingane eseyikhulile sengakwazi ukuyizela. angaziswa lutho mexoxe nalo ingakho ngaze ngani nakusho ukuthi unkosikazi wala ilo yamama Ilonto nanke inkinga ukuthi wena inkinga ukuthi awungithembi. ngizokuthemba kanjani awukazi ulale nalo mama nazala izingane zantathu Sayizala izingane zantathu usahlukana wagana la gane khona. uyasazi isizulu esithi la kwamakhona amanzi aphindana mina ngizokwazi ngani noma sekunjalo Emva ukuthi ngishadile. kenzeka Emva Angithi ukuthi ubone mina- emva konyaka angithi bonke phela- lokho shada angithi nje phela we wena- right kwathi kwaphela unyaka u right. lalela phela ngithi unyaka uphela nje vele nani ngakhulumisani nisahlukene kusho ukuthi ke emva konyaka nabuyelana Tuyini asibuyelanga nayo ingane. Into bidala ukuthi zingakanani ngifuna ingane zingakanani khona ekhasayo lokho ke nje. ngiyabuza ikhona yini Mina ekhasayo umbuzo ikhona na Phendula ekhasayo. umbuzo ikhona yini ekhasayo Ayikho ekhasa. Oh. Futhi kufanele nginake ngoba nakho kukhona no ekhasa. angishongo njalo mina ngishola ukuthi lezi ayingane uma zifuna ukuzala ziyakwazi ukugibela khona yona leno 18 usicapha ngithe emateksini ayidingisha imali yokugibela Ngani? ngoba abangani bayo bayayiphu lift angithi wesiphathi ke zabuya zazohlala nathi wena ezami izingane wathi awuyifuni ngoba zamanuku usho ngoba uthe ungena ekamereni lazo wafica kumahliphihliphi kodwa edining room ekitchen kuphi kuclean ziyapheka wathi zamanuku wayixosha mina ngihlelile nezakha Azivumelananga zihamba la ingane zakho ukuthi ayihambe la ngoba zinhluphi. Ngixosha ingane zami bangavuma kanjani ungazi kahle ukuthi anginabo abazali mina ingane zami ayinagogo ziphelele la kumina mina ezakho ngihlalile nazo zamanuku zinjalo awukazi ungizona ngelilodwa ilanga ngithi ayiphinde kumawazi ngoba angikwazi angikaze ngubone umgqomo wokuhlala ingane ingane zami kodwa uyazi zazizwe kanjani la ekhaya. ngayibekezelela ingane ngayibekezelela ngaze kwafika nami la inkomishi yami igcwala kwachitheka ngikhathele Inkosikazi into ngikhathele wena ungenza into ebuse ilutho kakhulu nje wena ungenza ilutho einganeni zakho nayo inkinga. ungenza ilutho einganeni zakho ungenza ilutho kuma wena inyoni ingane ungazi ungenza ilutho kuma wazo ngoba if allow lo mfazi ukuthi afone ngo11 ebusuku efonela into engenamsebenzi lokho kusho ukuthi wamtshela uhlala wena ebengafuni into ngabe bese ngifona ngoba nakho kukhona ingane isuyinenkinga ebengavedana abanathatha ucinga cabange mina bese fonela Imani bazalwane ngicela ukubuza. Ngo11 babukhubona. Uma wengane emefona. Ingane encane kunazo zonke ina 18 years. into ebiyenzeka bekuyokuthi beyangifonele uthola ucinga kangitholi ucingo. Yeah, bese yakuthola ngo12. Bese ukuthi ngabo level bese yangithola ngihlahla mawuthi ucingo Esephumulile ekhaya. Esephumule. Bese ngabe ngisakwazi ukuziba ucingo malikhala bebona na unkosikazi ukuthi nalo ucingo lwama wengane. Imaki ubukwazi ukuziba emini. Ebusuku ungabusakwazi Nakhona ukuziba. emini bengazibi mangabe ebefona uthola bengajwayele ukufona ebusuku. Yabo mangabe ngazangithole emini ebeyafonela ebusuku ngoba uyazi ukuthi ngikhona ngisekhaya. ngoba wamtshela ikhululeka wena freeway anytime angamfazi mina lo uzwa ngami Ngoba nkosikazi ubuwazi ukuthi uyafona. Angithi ubuwazi. bengazi ukuthi uyafona usuke etshele mina ukuthi ngizofona njalo ngifona indoda yakho kufanele ngizibeke manje ngoba nakuthethe ebusuku. Akusafanele ngazi. uyabona ukube wamtshela nje ukuthi uma sekushaya u9 ungabusafona ngoba sisuke sesilele Cha, before sifike lapho mina ngifisa ukuza ukuthi ngaba kakuyini yini esuke iphuthuma babukhubona ngoba uthi usuke efanele into ebalekile. Ngicela nje ungezela umzekelo ukuthi mama Sokhulu ngosoko ukuthi wafona umama ngo11 ebusuku ingane iyayiqeda kudutshulwa mhlambe. Ngicela nje ukuzwa isizathu esingqala nesemqoka. Ngicela mina ngikhumbula ingane ibiyenza ugrade 11 lomncane. Shuthi befunakala ngiyokwenza iID. Wakhumbula ngo11 Wafona emini. Yeah. Mhlawumbe mama isikole Washo ukuthi ubhizi ukhubona. aba u4. wababhizi emini babukhubona. Ngakwazi ukubuyela mina back kini.
oqala nje qala ufuna saze sakubanga lokho savuka ebusuku sahlala phansi yabo eqala nawe uyibona lenkinga yabo ukuthi awu lo muntu usefona nango-11 ngamtshela iphungela wasuthini babukhubuni kuyena uma ifona ngo-11 wathi uma ulibamba ucingo yathini eyakho into hayi ngambuza ukuthi yini sekwenzakalani manje waseyangitshela ukuthi hawu ingane phela fanele ihambe kusasiyokwenza i-ID ngase yalivala futhi ucingo hayi namanga baxoxa nje indabende noma ngasezuyikhumbuleni kodwa elinye ilanga afona ngalo wathi hawu uyazi wena uma ke wafona uma ma wathi ngelanga hey hawu uyazi ngikhumbula manje ukuthi ngizwe kuthiwa kuzophuma ama-forms lapha eToro ngifuna utshele ubani ubani umfana wakho Sandile ngifuna utshele yena uSandile ukuthi kufanele azowathatha ngaze kuvala yileyo nto engeke akutshele ekseni ngicabanga ukuthi phela wayengifonela ngoba nakho wayengeke akutshele ekseni nodoba kwangaphuthuma i-closing date ayisekude ngoba wazi wayisho ukuthi kuyavalwa mhlaka angazi mhlaka ya phela kwesikhathi befona enzela ukuthi kukhona into enhle yenzakele enganeni lo bayathandana noma wengane zakhe ngibanikile-ke ithuba umkhwenyana wakhe lo ehene kwena kusho ukuthi uyishende lakhe imani bazalwane ngicela ukubuza la uma wengane unomkhwenyana wakhe noma bengashada bayahlala isoko isoka lapho okay ngale kathi efanele ubaba wengane ngo-11 ebusuku isoka suke likuphi uthi ubaba wengane uyabuya aphume nomsebenzi alazi anamanga ubuya aphume nomsebenzi ubaba phela baxoxa abantu besifazane ngeke ngizwe nami ubuya aphume nomsebenzi so iy'nsuku angekho ngazo ufona ngapha ezobona lo engathi ngempela akanandoda kanti ngoba indoda isahambile ngelinye ilanga wakwamzame ethi uyamfonela angisazi ukuthi kwakunayiphi emergency enganeni ngoba iy'ngane zakhe zigangile vele lutho lalingena voicemail engaliphenduli ngabona ukuthi kusho ukuthi indoda yayikhona ngakusasa emini sesetohweni wathi hawu uyazi ucingo bengilikhohlwela emsebenzini eqambama ukubona ukuthi phela umuntu wesifazane mina ngiyabona unamanga ahlaza kusho ukuthi indoda ibikhona akamtholi uma kukhona indoda akafoni-ke futhi indoda mikhona ingaphumanga nomsebenzi hayi siyaphumula uma kuthi indoda isasebenza lokhali mike yaphuma-ke WhatsApp ucingo njengeyithandana hawu njani right naye mefona khona igama akamteketisa ngalo ababeteketisana ngalo-ke uba noteketisa omunye nangu uteketisa bani uma wengane hhayi-ke uma bethandana impela ubona ngako-ke ngisho ku-WhatsApp umbiza ngalelo gama elithini uMontosi shuthi uMontosi mamukhuboni uma undlala udaba la uveza ukuthi into ekuphathe kabuhlungu kakhulu uzugoduka ilento ukuthi ubaba uxhumana kakhulu noma wengane hayi bayathandana straight hayi nanokuthi bayaxhumana bayathandana ubusho ukuthi bayashendezana kunendoda ahlala nayo bayashendezana manje ngeke ngikhathele ngoba ngesikhathi beshendezana mina i-respect yakanayo yami mina ngimbangela isicefe kodwa ngaze ngilale ngaphandle ngaze ngize ungihamba ungazi ukuthi ngiphi phela mina ngithi ene ngiyasebenza ngesikhathi ngisemsebenzini mina mangingene ngo-6 emsebenzini ngize ngiphume ngo-3 ntambama mangingena u-6 ngisuke ngihambe ngo-4 ngibele ibhasi ka-4 ngiyokhava umsebenzi so from that time kuze kushaya u-6 ntambama ngifike ekhaya ngiyakwazi I don't know so musa ukuthi ukuhambe ngingazoba ngifike ngibone kahle kuyi-weekend wena usebenza ama-weekend ngifike ngithola ukuthi wena kade ungekho kodwa ingabi khona explanation futhi ade uyephi nami ngizibukele ungangibuza uma ngikubuzi ngayeka ukukubuza mhlazane ungitshela ukuthi njalo mhleze ngifuna ukwazi hayi ngifuna ukwazi ukuthi uyephi ngifuna ukwazi ukuthi uyephi wakhuluma ukweyisa phela inkinga ukuthi uma ungibuza awungibuzi kahle awungibuzi kahle unolaka sonke isikhathi uma ungibuza uyaphi kaphi ubona usibani noma wengane yakho uthakathaka unamanga yabo nje ngisho ivoice yami mina ayihlali ngoba angikwazi ukukhulumela phezulu yethi hawu kade ungekho hawu kade uyephi impembu avuke ngolaka-ke mevuka ngolaka-ke ngiyazi ukuthi indlela kade ihambile irongi ulaka oluveza ukuthi isuke irongi kufana nokuthi uma ngabe khona isikhathi ebengithi uma ngitshontshe ngabuka uWhatsApp wakhe ngizwe isitori esithizeni bese ngivele ngithi ayazi ngizwe sengathi kuthiwa khona kade bethi wena 1 2 3 noma wengane zakho
nayi inkinga yakho ukuthi wena khona kade bithi uzwebethe phela ngisuke Uzwebethi. Naye esithize sibanga nje ngifuna ubone nawe. phethe intshontshile ngabona inzwabethi inkinga. So ngizwa kuthiwa wena uke wahamba noma ingane zakho naye endaweni ethize kodwa mina ungitshela avuke ngolila kungakazi Ngathi mina ngikutshela into ongakazi ngivele bonke hayi wathi angakutsheli lutho into engenza noma wengane uma ngihamba nezingane ngenza izinto nazo izingane wathi angakutsheli lutho Imani ubaba Khubona ubuya hambe noma wengane nezingane. Belungisa izinto zey'ngane. Mangilungisa izinto zey'ngane wathi angamtsheli lutho manje ngimtshela ngoma wengane Zingakanani kanti lezi ngane bazona? zindala abantu asefanele bashadile vele. Mama Khubona inkinga ukuthi ubaba Khubona ucommunicate akho nobaba wengane sokuvezile lokho. Okwesibili noma wengane I mean Nxesi. Okwesibili into engifuna uyicheck la ukuthi wazizwa kanjani uma ubaba Khubona ecela ukuthi ingane zakhe ayibuyele ekhaya. Kwakuphatha kanjani lokho? Yazi ngibanga nayo inkinga ngoba engqondweni yami ngayitshela ukuthi hayi yaphela inkinga ebenginayo. Wawuthi uzama isixazululo. Ngabona ukuthi hayi lapho kahle sesohlala kahle. Kanti nginama njobe esho nje ukuthi ubekafike kanti mina ngazi ukuthi nje akaze eze lapha kule area yethu. Nangokuyasho ukuthi ubekafike angithi yabona bayathandana. So wena mama Khubona ngalenkathi usemsebenzini uma wengane besalafiki. Emzini wami Ezobona ingane. ezobona ingane ezincane no 18. Baba Khubona iqiniso leli ukuthi uma wengane uyafika la emzinweni noma befika uhamba nje kwamama njalo ebesafike kathathu nje umama yami yabo ezogoba ngihlala nezingane ezobona benza ningane ama braai zonke isho bejabulela ifreedom. Benza ama braai. ayikho yonke lo nto angaze ngize ngenze Mina nginezingane nami. Kodwa akaze nangelilodwa ilanga ezwe ucingo kuthiwa ubaba wabo uyafona. Khona uyaphila ubaba wabo. Kodwa azafona. kodwa ziyahamba ziye Akaze futhi zikhuluma naye uyise wazo zona akafoneli mina. Ukhuluma nazo. Akakaze futhi ambone kuthiwa nangiya lapha ezansi umeli ufuna izingane zakhe. La ngikhona nje azasondela. Akakaze ufonela zona ngizwe ngengane thi ma nangu ubaba ethi ucela sifike. Ngikhipha imali ngibanike bagibele. manje mama Khubona ikuphatha kanjani leyo ukuthi uma wengane ufika la emzini wakho athi uzobona izingane? Angithi yabona ukuthi lokho yona into esingibulala tu. Ngoba uconfirmile impela lento esho umakhelwane. Yabo lo mgodi. Awumba. Hayi. Angeke ngikwazi nje ukujonga. Ungamthatha kanjani uex wakho uzomfaka emzini omngakho? Kanjani? Baba Khubona usuke zonzana uma wengane emzini kankosikazi wakho noma emzini wakho. Usuke zonzana. Ibona mabefuna ukuthi babuyelane full time. mina yathi usuke ezengane yathi mayifika nje athi ngizobona ingane Kwakufanele Uzoyibona baba Khubona. kwakufanele lo aphindele ahambe ohlala endlini yakhe lo muntu osifazane mayefuna ukuthandana. Ukuthi mawukuthi uyavakasha ahamba lale khona abuye ezekhaya. Ahamba lale khona abuye ezekhaya. Angamthathi lo mfazi azomfaka endlini. Yabo lento ayenze wrong kakhulu. Mayefika ufika athi uzobona ingane zakhe. ufika sho njalo nje mina athi ngizobona ingane zami Wena usuke ukuphi? usuke ngikhona nami ekhaya Uthini wena? nje ufika nje ngikhona ngama weekend Suke sekuzwe. Unkosikazi kuyenzeka afike uma wengane unkosikazi ekhona. Cha. hayi bengakaze afike Usuke kuthole kanjani uthi akekho unkosikazi? shuthi uhamba kankosikazi wazile ngazi ingane ukuthi uma akasekho usehambile semshilo baba Wena ukazi umtshela uma wengane yakho uthi usehambile unkosikazi woza. angazi ngize ngimtshele ukuthi angakasekho unkosikazi usehambile Mayifika baba Khubona uthini kuyena? Amukela. Qonqo nje esafika nje qonqo. ya phela ngiyaye ngimbuza ukuthi yini inkinga bese yasho ukuthi hayi Ahlaza, uzobona ingane zakhe Ayikho lo. ingane zakhe zihlala nami la so yemsuke ezinganeni zakhe Baba Khubona lezi ngane azikho indala ngokwanele ukuthi zingakwazi ukusuka ziyobona uma wazo. azindala ngokwanele kodwa manje mayifika la ekhaya ethi uzoyibona ingane mina ngayingakuthathi njengento leyo ngoba phela ufikile uzobona ingane zakhe Awuyiboni inkinga. njengahlala ngisho lapha egcekeni kuvranda akunankinga We mama, njobe bengihlala nazo Basale nezami. bona endlini. Mina njobe bengihlala nezami. Wayengafila kanjani kufika ubaba waso. Ethi uzobona izingane zakhe. Uba nothakathayo. unkosikazi phela bethatha njengokuthi ingane zami lezi yabo ziyathakatha yabo ingakho bengathini
Yeah. Yini ebidala ukuthi unkosikazi wakho abone ngathi ingane zakho ziyathakatha? Ingoba bengasazi isimo salo mfana wami omdala ukuthi hayi ngoba nakho ethakatha. Uthi unabantu abadala. Izinto ukuthi athunge unabantu abadala. Cha, uyabona noma ngabe ingane inento enjalo. Siyabikela, kufanele asitshele. Naye lo kufanele abize ingane isho. Indlela nawo unkosikazi okhuluma Hayi, musungipenda kambi njani. Mina ayikho into angaze ngikurope ngenhlonipho wena. Angikuropa ngenhlonipho ngisho ubheda ngampela. Ngento ama flops amaningi. Angikaze nje mina ngikushintshela. Kodwa kulokhu ngiphule njalo. Mina ngangitshela ngithi ngoba khona isikhathi la ngangathola u10 litha unomuthi. Ngathi mangibuza ukuthi lo 10 litha lo 1 owaba lo muthi akekho wazi. Owaba lo muthi akekho wazi. Ngahamba ngomchitha. Ngelinye ilanga wathi ingane ziyahamba ziyangumawazo khona umuntu azisa kuyena. Umuntu obonayo. Owesizulu. Okay. Right. Ngathi mina kodwa angikhulumi futhi kambi. Ngathi kodwa mina engikwaziyo njoba ingane ihlala nathi la. Kufanele kube yithini esihambisayo sobabili. Sizwe lapho uthi kuthiwani sithole lezo zinto zibuye ingane izoyisebenzisa la. Ngoba akusekho right ukuthi ithathe unina wazo zenyangeni. Zibuye imithi izoyisebenzisela la. Yeah. Uma ngabe zisenyangeni kusho ukuthi ayihlale kuyena ke sebenzisa imithi ziziqede ekhuluma. Bese ke sibuya ke seyiqedile. Ekhuluma le Ngawo umuntu omuntu edala ukuthi uma wayo umfana ingane ayithathe. Ingoba yena uma wayo uyamazi umuntu ozoyisiza ingane. Mina anginazi mina umuntu ozosiza. Hayibo abantu sivela sibasonke kodwa uyabuza around. Kodwa wayithatha ngaloso simo ke sokuthi uyihambisa kumuntu amaziyo yona ukuthi umuntu ozoyisiza. Mina nje wena isho nje phumela obala ukuthi cha bandla ngashada nje nawe kodwa unkosikazi wami uye lo wena. Baba Khubona, Phumela obala nje akekho ozokubulala. nangu mama ebuza umbuzo uthi ungaphatheka kanjani mangase kuthiwa uyohlangana nobaba wabantwana bakhe bayohlangana nje Afike endlini. bayodla lunch ake singayisi nje endlini ake sithi bayodla lunch nje Bahamba nezingane kuyodliwa lunch nezingane ungaphatheka kanjani Angangiphatha kabi. Oh kanjani? yini into engadala uphatheka Ukuthi phela ngabe ngazi ukuthi ngabe kade ehamba nobaba uyingane zabo ngibazi lapha emalantsheni ukuthi badla amalantshi benze njani. Mina right phela right ngangiphatha kabi lo. Okay. Okay. Ngoba wena unenhliziyo. Mina nginayo. Wena ubuhlungu bakho benhlizweni mina obami buphuma nje Into ehlukile yodwa mina konke bekwenzeka kodwa besiqala sihlala phansi sikhuluma. Hayi kahle. ona hlala phansi navumelana nomama wasekhaya ukuthi uma wengane zakho uzoza la Hayi lokho kwenzeke engasekho umama ukuthi azongena Hayi egcekeni. akadusha ukuthi ubefikela ka-aunt wakho. Usekhona befika kodwa engizi lapha ekhaya. Efikela kamakhelwane. Ngoba efuna ukuzobona izingane zakhe. Weza ukuthi awusekho ke wena ekhaya. Wayesengena ke zongena ekhaya ukuthi uzobona izingane zakhe akekho. Ilungelo lokungena egate-ini. Uba yena. Ngoba kuyabiwa phela kune gate liyakhiwa lapha. Unika uba ilungelo lokungena egate-ini wena ngithi uthi yakhululeka. Sathane sehambile sesikhululekile. Freedom is coming tomorrow. Cha phela mina bengazi ukuthi uzengane. freedom is coming tomorrow Wena ukuthi awungithiyi. Kuyahleka noma kufiwe. Yeah. Ashulele that freedom is coming tomorrow. Nanso freedom. Baba Khubona, ngicela ukubuza Mhlorisho. Njengamanje nangumama uyalibeka udaba lakhe. Uyakuvuma okuningi kwakho. Ngakulesi sikhathi nje at this very moment kukhona mhlambe okubonayo kuyiphutha noma uyisola ngakho kuyona yonke lento noma akukho okukhanyayo. Yakhona ukuyisola khona ngaphela manje akasekho mina ezinye izinto beyayazisho zona yena mina bengeke ngiyithathe kancane ngoba ngazi ukuthi mina indoda ngifuna ngikhulume kodwa manje emveni ukuthi ehambile esengiyasibona isidingo sakho ukuthi kwezinye izinto bekuze ngimlalele ngenze ngendlela athanda ukuthi kwenzeke ngakhona. Ngcwethe. Naluda. mama owecebo ngivumele mbukelo wami ekhaya asiyichwepheshe kancane mama sithi kuyichwephesha kancane mama nobaba ukhubona into yokuqala uma ningena ebudlelwaneni into ekufuna niyazi eyokuthi niya communicate ngayo yonke into. Yeah. Ngisho ngathiwa into oyayitshela ukuthi upartner wakho uyayibona uyayazi kubalekile kodwa uthi ni communicate ukuze ube nesiqiniseko sokuthi Iyazeka. nikwi page eli1 naye. So yaba yiphutha kunena noba uthi ukuthi indaba abantwana ningayi communicate before nishade. Right, that's number 1. Okwesibili
fanele wazi babukhubona ukuthi it is your responsibility to protect inhliziyo yankosikazi wakho. Yes. Le pain wena obungayizwa makuthiwa unkosikazi wakho uyobonana nobaba wengane zakhe, ipain efanayo nayizwayo wena ngokuthi ucommunicator noma wengane zakho. So ufuna wazi ukuthi bonke ubuhlungu buye enhlizweni, ipain oyizwayo nawe uyayizwa. Understand lokho. Okwesithathu baba ukhubone noma mkhubone, ufuna wanazi lento yokuthi uma ningena emshadweni ningena nina noba u2 emshadweni nizothandana, but manje nabantwana ufuna understand ukuthi anikwazi ukubalahla abantwana benu. Yabo, ku wrong ukuthi umama ukhuboni aze kube ukuthi usupporta ngasese abantwana bakhe kodwa ubushade naye wazi ukuthi unabantwana babukhubona. So kufanele nazi ukuthi indlela abantwana bena bakhula ngayo niyadingeka kubona, bayandinga noba u2 noma ngathiwa nasenishadile, ukushada kwenu ningabalahle kodwa abantwana nibathole ningakashadi. Lokho kubalekile kakhulu. Okwesi4 babukhuboni okufuna lokwazi ukuthi ngisho ngathiwa upartner wakho umthemba kangakanani, kubalekile ukuthi upartner wakho umthembe, kodwa iqiniso lempilo lithi abantu ababili abazana benqunu akufanele ngaso sonke isikhathi uhlezi ubabeka ndawonye. So kuba iphutha kakhulu ukuthi unkosikazi uma wengane zakho uspend isikhathi naye, kube khona conversation oba nayo without ukuthi unkosikazi wakho ayazi. Okugcina kwesi5 babukhubone, asikho izathu baba wami ongavumela ukuthi uma wengane yakho azongena emzini kankosikazi wakho, kungamhloniphi lokho unkosikazi wakho, kungawuhloniphi ikhaya lekankosikazi wakho. Naye uma wengane the moment engena ekhaya ebona isithombe sakho nonkosikazi somshado, still akwazi ukuzongena ahlale kusofa, kuthina enhlizweni yakhe. Okugcina babukhubona izingane zakho ukuze ikwazi ukuhlonipha lo mama, kufanele zazi ukuthi wena njengobaba wazo uyamhlonipha. Uma ungakwazi ukumhlonipha lo mama phambi kwezingane zakho, ayisoze zamhlonipha uma wazo. So babukhuboni kulokho engikushoyo kuthini kwakho ukuphawula? Hayi, kuyiqiniso konke lokho okushoyo. Ngizophawula nje kaningi kakhulu kodwa nje ngiyakuzwa lokho okushoyo kuyiqiniso ngoba namhlanje kunjena kunje, ingoba lezi zinto oyibalayo angikwazanga ukuthi ngixile mina kuzona. Awunto engakhululini. Uyabona nje ukungenza kwakhe ilutho. Hayi, kwabanzima kakhulu. Kwathi noma ngimtshela ngithi mina izingane njengoba zila zifundisa ukuthi mayifuna into azize kumina. Azingagijimi zocela kuwena ngoba nakho wena ubaba wazo mina ngingayena uma wazo. Lokho kungenza ukuthi zingibandlulule. Ayigijime zizocela kumina, mina ngizosithi okay ngizotshela ubaba noma nginako mina ngiyabanika. Hayi lutho. Ongangoba ingane entombazana ibigijime kubaba wayo yocela amaphets. Wathi engitshela ngelinye ilanga ethi awu ngisemsebenzini ngoba mina ke ngisebenza esitolo. Ngicela uphatha amaphets lapha, ngathi usuya menstruate yini. Wathi hayi manje nangu ndodakazi uthi ucela amaphets. Ngathi awuzwi nje, uyayizwa lento oyishoyo, uyayizwa into oyishoyo. Ngathi lento le emphethe siyamantombazane siyafihlelana, i-sensitive ngalendlela ukuthi akufanele udadewenu akubone indlela oba uchwepheshe ngayo, kufanele ugeze ungabonakali nje ukuthi khona into eyenzeka kuwena ngaso sikhathi. Awucabangeke sezocela kuwena. Mina ngivuke lapha endlini, yindaba engashongo ukuthi baba ngicela ungiboleke ucingo ngifuna ukufonela umama. Abese ngitshethi ma nakho sengehlelwa isehlo sinje kanti into zami ziphelile ngicela ungiphathele. Ngathi uyayibona yini lento engihleze ngikutshela ngayo ukuthi izingane zakho zigijima zize kuwena zingezi kumina. Sikho yona ke le ntombazana ibika ingenisa ithi baba khona ngicela ukukhuluma nawe. Shuthe kufanele ukuthi kufanele ngiphume mina ekamereni, ngivele ngibabuke ethi hayi cha kwelami kamera ngiphume. Abuke naye athula ukuze sethi hayi isho khona la ngoba esenamahloni ukuthi uzongicela kanjani angiphume noma uzosho kanjani abaphume. Ngiyayibona yonke le nto ukuthi mina nje bengisidelinewe nje kakhulukazi. Okusho ukuthi nje lento nje ehlanganisa izingane zami nezakhe shothi ngeke izilunge. Yo, Mabukhubone, now that we are here,
kukhona enhlizweni yakho ukuthi usafa lenzo zakhe zingilimaze kakhulu. Ingakho kube lula ukuthi ngimdedele ke ngihambe ngoba ngibonile ukuthi umuntu ohlukumezekayo la imina. Yena akaboni lutho, akakuboni ngempela. Kodwa ukumthanda, ngimthanda impela. Njengoba ngisho ukuthi sengihlale umnyaka usuyaphela manje ngihlayele ekhaya. Ukube mhlambe ngangiphuma ngiphaphazela ngabe senginamakhehla sengidlule kuona mhlambe inqwaba cha. Ngani ngoba angiphumanga ngoba umyeni wami ngingasamthandi kodwa ngakhishwa izimo ezingezinhle. Okay. Ngokuthi izingane zindala mangithi ngiyalalela. Ayikho mhlambe babukhubona isolution esingaba nayo kutheni ngoba labantwana bakhulile ngokwanele abasebenzi. Abasebenzi. Okay. Now ngicela silungise le plan of action ukuthi ukuze izingane zizokwazi ukuyobona unina kodwa futhi uma wazo angezi kwi territory yenu. Ayikho indlela mhlawumbe singavumelana ngayo manje going forward ukuthi uma wengane mefisa ukuzobona izingane uzibona kanjani ngale ukuthi eze la ayikomakhelwane but rather ukuthi izingane zisuke la kubizona ezovashela mawazo. Ya nami bengifisa ukuthi kube khona isixazululo salento lo manje into bengise ngicabangile ukuthi ngimlande uma wengane sihlale nawo unkosikazi ngimlande azi nayo ukuthi unkosikazi uhambe ngoba nakho ukuthi. Hayi ngeke salunga mina into engiyibonayo bandla hayi kabi. Akahlale nezingane zakhe lapho kulowo muzi. Mina ngifuna wami. Uma ngabe safuna yena siphinde sibe husband and wife fanele ngibe nowami muzi. La ezizohlala khona lezi ngane izohlala lapha kulungile. Ngibe nomuzi wami engizoshaya kuona umthetho. Lezi izingane entombazana inqina ukuya ngo2 ekseni. Hayibo, ngathi mina ngiyazi ke lento. Ingane izongqonqoza ngo2 avuka ayoyivulela igate. Babukhubona ingane yokuqala yakhe neminyaka 18, Eyogcina nayo. yokugcina na 18, last born na 18. Yeah. Kusho lezi ezindala Na 25 oqala. 25. Alright, babukhubona lezo ingane seyikhulile. Yeah. Ekutheni kodwa seyikhulile akusho ukuthi wena njengobaba wazo kufunakala uyilahle. Seyikhulile njengoba zingasebenzi okwakho njengobaba nomama ukuthi ninakekele izingane. Kodwa kufanele wazi lento ke babukhubona ukuze kukwazi ukuba khona ukuthula phakathi kwakho nonkosikazi wakho. Izingane zakho inawo ama cellphone ngithi. Yebo. Uma wengane yakho kufanele ukwazi ukusetha lento ekuthiwa ama boundaries. Yes. Okay. So wena ayingabi khona communication eba khona between wena noma wengane. Uma wengane yakho aka-communicate nezingane zakhe. Then izingane zakhe zitshele wena ukuthi baba ngosuku ukuthi sicela ukuyobona uma. Angithi uma wengane zakho unalo ikhaya lakhe. Yebo unalo ikhaya lakhe. So yini evimba ukuthi izingane zihambe ziyobona uma wengane uma wazi kubo kwakhe. Abantu basebefuna ukubonana nabo. And babukhubona ayikho into ethi kufanele ubize uma wengane uzohlala naye phansi nonkosikazi wakho. Uma wengane akusiyena umfazi. Ungathatha uma wengane uzomenza uma mncane ongekho emthethweni. Yebo. Because uma wengane masumlanda lapho uzohlala naye phansi nonkosikazi wakho. Futhi sewuma mncane usumbeka kwi level efana nenkosikazi wakho. Unkosikazi wakho usezoyizwela engahloniphekile. Vele. Kunjalo. So babukhubona uma wengane akazazi la agcina khona. Yeah. Ngisho ngathiwa nizondani kodwa uma wengane akazi la agcina khona. Ama boundaries Yabo. ababeka. Njengoba unkosikazi wakhe engathanda ukuthi uxhumane noma wengane if kuukuthi usayimisele ngokuthi umuzi wakho wakheke. Hayi ngimisela ukuthi umuzi. Qeda ukucommunicate noma wengane. Uma wengane umblock efonini ungabi even nenamba yakhe uma wengane zakho because iqiniso lithi njengamanje ayisekho into enihlanganisayo. Yabo? Izingane uma wengane zakho kodwa unelungelo lokuthi ayibone ngoba uma wazo. Thatha izingane ke izingane zigibele ihambe ziyobona uma wazo. Zibuye izingane zize la ekhaya ukuze kube nokuthula emzini wakho. Makukhona futhi angakuthembi okushiwo ile izingane unalo ilungelo lokuthatha ucinga fone phambi kwami kodwa. Hayibonanga ubani ethi uqinisile na? Avume lo hayi cha uqinisile ngisho kanjalo. Finish hayi kulungile. Athatha ucingo laba lakhe. Lwami. Afone ngalo. Angithi yona number kufanele baxhumane ngayo le yami. Ngoba ngaze ngamtshela ngathi mina uma
kuwukuthi ngampela uyayizwa lento engishoyo kufanele sishintshe kwa-sim card kwawena inamba yakho uzukuyazi owaziwa yimina ukuze ungabaniki kwayingane lezi fanele zazi inamba yami hayi emsebenzini kwasha kwacima kwasha angibake bahlala naye laba behlala khona naye usasebenzisa leyo address akafuni ukushintsha abize le yalo muzi wethu i-address angithi ambona ukuthi akasukile lapha angeke izilunge lento ngeke izilunge ngoba uyamthanda enye into esiza ubaba uKhubona ukuthi uhlale phansi nezingane zakho uyichazela ukuthi lo unkosikazi wami unkosikazi wami akusiyena owenu owami kodwa mina ngiyamdinga unkosikazi wami ukuze ngibe ubaba oright kunina ngicela nivume ukuthi ngimthande ngoba inhliziyo yami ithanda yena ukuze ngikwazi ukuthi ngibe ubaba oright kunina ohappy ngoba anifuni ukuthi ngibe ubaba ogrampi ongathandwa ndawo la ngiba khona happy inkosikazi wami ngicela lokho nikwamukele ebese ke unkosikazi wakho uyangiprotecta einganeni zakho umhloniphe unkosikazi wakho phambi kwezingane zakho ukuze izokwazi ukumhlonipha mama uKhubona usengakwazi ukuhlalisana nezingane kaBaba uKhubona ukubheka ukuthi njengamanje ayikho esebenzayo and kunezingane zamantombazane la uma zikhula zizodwa uma ubuka ku-safe kangakanani lokho yabona angifuni uqamanga lezi zabafana ziyahlonipha angifuni uqamanga ziyahlonipha eyinkinga ile ntombazane engazi noma mhlambe yayithunyiwe yini ongangoba ngakhuluma nayo kaningi ngifica ihlipizile yathosa kungcolile ingcole ngisha amabhodi ngingosho izitsha ngibuye emsebenzini mina kufanele ngiwashe lezitsha ngiclean ekitchen ngipheke ukudla bazokudla mina ngadalwa ngenye indlela izingane ngiyazithanda sidalwa nenhliziyo yokubekezela ngiyayazi nginayo yokubekezelela izingane ongangoba ingane ehlaza ngiyazi ukuthi fanele ngiphume kuyona ngayiphi indlela ukuze thina indlela zethu zingashayisana ngiyakwazi lokho kodwa manje yena wenze kwanzima wangangiprotector at all wangenza izingane zakhe zabona ukuthi ngilutho conclusion baba noma uKhubona enye into efanele niyazi uma nishadile akekho omunye umuntu ofika kuqala komunye yes ngaphandle baba uKhubona umuntu ofika kuqala empilweni yakho unkosikazi wakho not ingane zakho akufanele kube khona utho noma umuntu okwazi ukungena phakathi kwakho nonkosikazi wakho even if kuabantwana bakho abantwana bakho fanele bazi ukuthi uyabathanda kodwa umuntu ofika kuqala unkosikazi wakho mama uKhubona that goes for you as well ukuthi umuntu ofika kuqala empilweni yakho ubaba uKhubona not even abantwana can come between you two mhlazana abantwana bakhula be-understand ukuthi la ekhaya akukho esizokwazi ukwenza kuma ubaba athule akukho esizokwazi ukwenza kubaba uma athule then nizokwazi ukuhlalisana but so long as abantwana benalento ethi singenza noma yini kuma ubaba vele ngeke azasho uzoba side lethu kuzohlezi kunenkinga khona isikhathi la ingane ngiyayithi mayiganga ngikhuza ingezwa yona lencane na 18 ngithi mina yazini uyabona ingane mangiyithethisa ngilekelela nawe uthe ngizokushaya manje ukhuluma ngizokunyathela kwasha kwacima noma ngabe ubungazi ukuthi ngithethisa konje bekwenze njani kodwa nje ngilekelela khona izobona hey lethu ngeke ngikwazi hayi mangithi uma nobaba uyangenelela ingane izolunga kodwa nje wena vele uthula ubheke phansi ungasho lutho nje uthula ubheke phansi ayikho into ezolunga lapho inhlobo ayikho uyazi khona omunye umlungu wayekhuluma la ku TV motivational speaker ethi ingane uthungena wehla emotweni igijima ingane no 3 years gijime no 4 years ithi nangubaba into okufanele uyenze wena baba qukula ingane bese ubuza uthi uphuma uhambe fike umthola uma ekitchen umqabule bese uqabula ingane yokhula eyomfana ithi ngeke ngifisa ukushada umuntu engomthanda njengoba ubaba ethanda umama noma intombazane ngifuna ukuthola umkhwenyana engoshada naye angithande njengoba ubaba ethanda umama manje muzothatha ingane zakho udlala nazo awumbuza uma wazo okusho ukuthi akekho vele engqondweni uma wakho kuqala bese uma weyingane kuqala
bese kuza yebo. Babkhubona sesivala amazwi akho ongazendlala ngawo kunkosikazi wakho because uthi uyakuthanda usafisa ukwakho umuzwa wakho ubona. Athina amazwi akho okuzendlala nje njengendoda nezinqumo ofisa ukuyithatha kusuka namhlanje. Mina engakusho nje ukuthi inkosikazi nami ngisakuthanda ngiyafisa ukuthi ubuyele ekhaya. And okuyinqumo konke obekwenzeka ukuphatha kwami nezingane sizohlala phansi sobabili sihlela ukuthi izingane sizoyimisa kanjani noma siyayimuvisa kuthina sizamele enye indawo ezohlala kuzona noma ukuthi akwanelisekile ukuthi ihlale la emzini wethu. Kodwa nje bekubalekile ukuthi mina bengifisa ukuthi ubuyele ekhaya. Hey Uzwakala. angazi ngihlukumezeke kakhulu ngikhala mningi leminyaka Uhlukunyezwa izingane. eyodwa nje Uhlukunyezwa izingane. akuzona ingane wena Uhlukunyezwa imina. ehe ngoba wena obuwenza wrong Ngiyaxolisa ngakho. ngeke ngisho ukuthi ingane wena obuwenza wrong ungaliboni iphutha Ngiyaxolisa ngokuhlukumeza iphutha shothi nami bengawabona amaphutha bengiwenza. ngoba angifuni kube ukuthi ufuna mina ngibuye ngoba nakho uxakekile No. usuhleli wedwa lo mawe ingane zakhe akasezi usithi gwa njengamafu uxakekile hayi ngoba ngempela usinsiye ngento oyishoyo No, angixakekanga. ngoba njengoba ngangihleze ngitshela ukuthi ngiyaxolisa akwanele ngale kwe change behavior fanele uthi umuthi ulikhiphile uthi ngiyaxolisa nezenzo zakho zikhombise lokho kodwa wena ubuye uthi nje ngixolisa ngakho konke vele into oyixolisela zinawo amagama ngixolisa ngakho konke engikwenzile kodwa ubuqhubeka wenza the same thing angithi yabo so manje mina ngingazi Asithi mamkhubone ngoba ubaba uyaxolisa uyazendlala. Mhlambe asimnikeze time frame ukuthi umnikeze isikhathi esingakanani should there be no change kuleso sikhathi sesingabuya ke sithi review sisibuye ke isinqumo sakho but if njengamanje uthi you are willing kumnikeza ithuba mhlambe isikhathi esingakanani ongamnikeza sona ukuthi nizama ukulungisa lezi inkinga nayo baba azibonakalise ukuthi uxolisa ngempela nokuthi useshintshile ezenzweni zakhe zakudala. yabona ngixoxela imfihlo bengeke ngihambe ekuqaleni mhlambe ngihambe isonto elilodwa ngoba ngidiniwe 1 or 2 weeks axolise kanje ngibuye kube inyanga eyodwa back to square one phinde ngiqhubeke nokubekezela ukubekezela engakufundisa ngimdala angikufuni ukubekezela akufanele siphile impilo yokubekezela naye akangangibekezeleli nami ngingabekezeli into mina ke angikwazi ukuhlala nento la mhlawumbe ngakho ngingenayo ne-TB angikwazi ukuhlala nento la mina mangabe into engiphathe kabi ngiyayisho ayi lokhu angikuthandanga ngempela kodwa futhi angikusho ngomsindo hayi aqhubeke nako yena abona isilima sami lesi manje ngingamnika u6 months Okay. kodwa ngiyakutshela 6 months babkhubona. back to square one Ngiyabonga kakhulu ukuthi kodwa futhi kulo 6 months ifanele kuhlalwe phansi nezingane kudrowe iplan yokuhlala la endlini nokuthi who's the king who's the queen la endlini abanye izingane ngoba into ebiyenzeka lapha yana bebe ama queen and kings mina ngingelutho Okay. Umsebenzi in conclusion. Mhlawumbe ngakusho nje ukubonga kakhulu kwifamily yakho ubona we wish you all the best babkhuboni iba ubaba ekhaya umuzi wakho uzokwakheka ngoba wena uyileader uma ileader ingekho ekhaya ayibi khona i-direction and as i-leader awupoint e-south wena ububheke north uma uthi kiwa e-south kuqala wena kuqala uye south ukuze ifamily yakho yonke ikwazi ukulandela iye south so sinifisela konke okuhle and thank you so much mamkhubona ukuthi umnikeze baba ithuba lokuthi azendlale kuwena nokuthi usayimisele ngokuthi ikhaya lenu lakheke ukwakhe ikhaya kusezandleni zenu noba u2 yebo injalo ke babukeli emakhaya indaba yethu nefamily kaKhuboni namhlanje siphetha nje ngelokuthi simnikeza obaKhuboni u6 months ukuthi aziprove ukuthi he can be a leader in this family uzokwazi ukuprotect unkosikazi wakhe abe isibonelo esihle ukuthi ke ubaba Sokhulu uma uyi-leader wena okhomba indlela ebezohamba kuqala awukwazi ukuthi isango livala ngo6 la ekhaya kodwa wena ufika ngo12 ubani ozolikhiya kanti leli sango ngo6 so bantu besilisa madoda qaphelani ukuthi in order for you to be a great leader wena kufanele uthathe isinyathelo sokuqala in that direction
ayibonane in the next. Umbuzo omkhulu umbukelo wami ekhaya ukuthi ungabathemba yini abantu ababili abazana beyinqunu ubanikeze lelo thuba. Siyabonga kakhulu ukuba kanye nawe, siyakuhlonipha kakhulu ama-comments enu siyawathatha futhi siyawahlonipha kakhulu umbukelo wami omuhle. Siyawacela lawo ma-comments lokho eniwaletha. Siyabonga kakhulu kulabo abasakhaya abasikhulisayo, siyimisele ngempela ukwenza lokhu okufisa wena umbukeli wethu omuhle. Siyabonga kakhulu, ungakhohlwa ukukhomenta, usubscribe, ulike iBlack Life TV. Till we meet again. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.